Inkinga nalokho yabo lokho ngabe ukuzehlisa isithunzi but lo ingoba bengazi uyangazi kakhulu ipain yakhe ipain yami iqhamuthi uyangazi nenza isilimo uyakubingelela yebo yabo bethiwa umunye umuntu engingamazi ongahlani ngala ngaba nginankinga ngabe ngiya-understanda lokho umuntu wesilisa uyahala vele manje lo uyangazi nefamily yakhe sengishaye ukuthi vele hlezi bezingibhinqa lezi izokubamba akho nzima obula bekunzima uvula lapha bekunzima but ayikho into esoyibuyisela emuva sana noma ingangekho dadewethu kodwa ngizombamba kuleyo sengahamba right lo right ukubukana naye sinondindwa lo Ukukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni. Ngibiziwe-ke ngibizwe usomncane namhlanje. Ufuna uzosichazela naye ukuthi ufisa simsize ngane iBlack Life TV. Ngase ngiyabona ukuthi yabo lento le ngibe ngayithanda into ehlangene nezingane. Kodwa kwakhona lesi story sakhe la engifika khona ekutheni no. This is so interesting. Ake sizame ukuyobona ukuthi singathola yini indlela ukuthi simsize lo sisi because usenkingeni ngampela. Angikwazi-ke mina kule country ngiphila ukuthi khona umuntu wesifazane onenkinga yokuthi anyathele eminyango ngenxa yezinto azenzile namaphutha awenzile. Ake sithathe leli thuba ngokukhulu uyithoba sibingelele usisi omncane. Sawubona sisi unjani? Yebo sisi ngiyaphila unjani? Ngiyaphila njengoba sengishilo Mlangeni Makasela ngiqhama Black Life TV usibhalelile. Ngicela nje ngokukhulu uyithoba ngane yasekhaya ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi ubawa kaba. Sanibonani babukeli, igama lami nginguThobeka bakaKhumalo. Yes ngibhalele abantu baka Black Life TV ngoba nginenkinga. Inkinga yami izothanda ukuba nzima but ngithandana nomuntu oseshadile. Okay. Yes, it's been 3 years now. So manje kona bengimthanda ngiyamthanda kuningi nje angenzela kona. So manje sengicabanga ukuthi ngimyeke manje akayekeke sengizame ngazo zonke indlela zokuthi ngimyeke. So ngibhalela abaka Black Life TV ukuthi bengisize ngikwazi ukuthi ngim-expose ukuze ezokwazi ukuthi angiyeke. Imake imathobeka awukhulume nami-ke manje awubayeke laba ngiyababona labo babukayo. Yebo. Ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi ufisa ukum-expose ngobani yini manje usuthi decide ukum-expose? Sisi wami ngihlale ngimbuke because umfazi wakhe naye bahlala ngala ngasekhaya. So labantu ngikhulele kubona. Yes, ngikhulele kubona. So kokunye ngiye ngithi mengimbuka ngihlangana nomfazi wakhe emgwaqeni buye kungishaye lokho. Nembeza. Ya uyangishaya kakhulu Nembeza because isikhathi akasamniki so usehleze efuna ukuba nami kade wangitholela nentoho futhi. Because unwani connection emsebenzini yabo izinto ezikanjalo. Manje yena ke uyala usho ngisho ukuthi uzomshiya umuntu wakhe. Manje ufuna ukuzomceba? Manje sengifuna ukumceba because ngizamile ngayo yonke indlela ngafaka nasemaphoyiseni kodwa ayikuyinhlanga zokuka nomoya. Ngoba uconnected yini noma ngoba uyangisabisa ngiqeqeshe ngayo yonke into asho ukuthi yena unabangani ezindaweni eziphezulu. So nje imali. So ukuthandana kwenu kuqala uthe it's been 3 years manje nithandana. Yes. Uke wamthanda? Bengingamthandi yena. Bengingamthanda ukuthi sasuke sabonana ematshwaleni kuphuziwe ngihamba nabangani bami. Kwagcina kuyinto nje engathi iyaqhubeka engathi yabo yagcina seku right ke sathandana ngenzela yonke into. Wagcina usumthanda. Yagcina sengimthanda. Ufuna ukuya lapho ukuthi enginika ngisho imali nje kodla ngisho ingane zami ezu2. Hayi unengane ezu2? Yebo. Awusamncane Thobeka no angikujaji mnganami. So uyatsho and then emva kwalokho ekunakekela wayithola usumthanda. Ngagcina sengimthanda nami. Manje usuzizwa ngathi ayingeke. Sengiyabona nje uyangidla kangakampela uNembeza. Uyangidla ngempela uNembeza. Engifisa ukwazi ukuthi njoba exposer umucabanga ngiyaka akuphucela umsebenzi usonawo noma unali icebo. Kona ngiyasaba ukuthi ngizoluza umsebenzi because nami ekhaya babheke mina kodwa manje ayisengamane ngilahlekele umsebenzi. Oh ayisahlali kahle le. Ayisahlali kahle ngoba nami vele futhi sengimtholile nomunye umuntu
ongashadile. Ima-ke wozajomoza la sibuyeni reverse. Ingoba khona umuntu osumtholile yikho ungasamfuni ubhuti noma ingoba uyayibona lento ukuthi right. Ingoba ngiyayibona ukuthi wrong vele kwasekuqaleni kwangafanele nami ngasuke ngalingeka nje ngenxa yemali. Yebo. Yo umuntu cabanga uzomenza ngiyamhlukumeze lo muntu osunayo manje ngoba phela uthi uhlale wangala endaweni ubhuti lo omdala. Uzomhlukumeza yena, uzomhlukumeza ngoba akafuni uyala nje akasafuni ukuhlukana nami. So wena mule buthandana naye nje. Bengilo ngithandana naye nje abengekho omunye ngithandana naye. Kodwa manje kuyangidla ngempela because umuntu wangasekhaya ufazi wakhe ushadile ngikhulele kubona labantu and ngimncane. Mina ngifuna ukwazi-ke Thobeka isifiso sakho manje thina ka Black Life ufuna sikusize kanjani? Bengifisa abaka Black Life bengisize ukuze ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngim-expose kumfazi wakhe ongabe indlela e-right ukuthi engakwazi ukuthi angeke. Uyamhlonipha umfazi wakhe ngokwazi kwakho? Ngokwazi kwami uyamhlonipha. Uyamhlonipha kakhulu. Okay, so siyawina. Uzobona nje ukuthi isithunzi sakhe sizodicileka phansi. So uzozama ngazo zonke indlela. Ngizozama ngazo zonke indlela. Ima-ke unkosikazi yena uyamazi umjwayele vele yena noma? Yebo ngimjwayele. Mungicabanga yena uzolithatha kanjani phela sikucabange nalokho ukuthi lethe sofuna ukuzoyenza lona-ke sozakeni uzothini? Ngiyasaba kakhulu. Ngiyasaba. Ngiyashaye kodwa Asibone ziyakhona. As long ngiphumile kumnyeni wakhe ngoba ngisathanda ngikhathele. Hayi angenze njengoba ufisa-ke mfethu angizama ukuthola umakoti. Cause umuntu ezamile ukumthola umyeni wakhe azange sikwazi ukumthola ngiyaxolisa. Yebo. Kodwa umakoti yena usikwazile ukumthola wathi uzoba khona. And mase uchaza ukuthi uthi connected ngazibona izathu ziningi zokuthi angangatholakala futhi ngesimthole size sife. Kodwa sifuna ukusiza wena-ke ngoba sesizathatha udaba lakho sabona ukuthi kubalekile ukuthi attend. Hayi ngingabonga kakhulu aba Black Life bengangisiza. Nami ngikwazi ukuthola iclosure. Okay. Mbukelo we-Black Life uThobeka uyalichaza kudaba lakhe njengoba usumzwile. Usefuna ukuhlukana thina sasimbiza ngo-sugar date angazi-ke phela ngithi iy'khathi ziyashintsha. So probably akusabizwa kanjani. Kwangayezwa kuthiwa bama-blesser futhi I don't know ukuthi babiza kanjani. Uthi nobhuti okhulile kade ezwana naye kodwa lo bhuti unonkosikazi wakhe and into eyinkinga lo bhuti uhlala kwi-area yodwa with her. So now inkinga akasathanda ukulebe eqhubekethana nalo bhuti. Usecabangela umndeni wakhe yena lo bhuti. Kodwa manje lento ifike njengamanje and naye vele usenayo umuntu azwana naye. Inkinga engiyibukayo lo bhuti wamfaka emsebenzini uThobeka because of connection nabo. So i-stress sakhe ukuthi nje befuna ukuzoyiveza lezo zinto ngenzeka luze lo msebenzi umphelele. Okwesibili uzophinda ambuye kanjani umakhelwane emva kokuthi azi ukuthi yena melala nomkhwenyana wakhe. So ngabona ukuthi mina ngoba nginalo ulwazi ngempela ukuthi uzokuthatha kanjani lo sisi lo daba. Azama ukuthi simthole usisi siphinde sithole nobaba. Ubaba hlulekile ke bafethu ukumthola. Kodwa usisi uthe yena kanankinga uzobe khona ukuthi kwenzakala nakazi uzozwa ngathi ukuthi yini kahle kahle sidinga kuyena. Ake sithathe leli thuba mina nawe umbukeli sihambe sekusisi sibone ukuthi usisi uzothini mase thola ukuthi umyeni wakhe lo ashade naye usephumele ngaphandle bangagcina nje ukuthi aphumele ngaphandle kodwa medla khona la eroundini abantu abazena abantu akababona emgaqweni uzoyenze kanjani uThobeka yena uzobe uqhubeka kanjani kodwa ukuphepha kwaThobeka nikhuleke once kwaba la ukuphepha kwakho ku 100% guaranteed and also nomuntu wakhe kuzoba 100% ukuthi waziba we really don't care thina la Black Life senza show ukuthi siyalungisa izwe sizolungisa size nize mnyeke asameni umlando dadewethu. Mkhulu Ithoba ngiphinde kubingelele mbukeli we-Black Life TV isiqopho sesithi izinkinga zomndeni. Sibhalele uThobeka ke laba fethu niyakhumbula. Wasichaza udaba lakho alibeke eThebeni. Sesiyabona ukuthi asikwazi ukulungisa lo daba ngaphandle kokuthi kube khona uMrs Banibani. Sesizama ukuthi simthathe simlethela ngoba angisabuza phela uThobeka ukuthi uMrs Bavele umfana wakaba kodwa ngase ngithi asenzeni kanje. Mkhulu Ithoba sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela bandla ubingelele umbukeli we-Black Life TV. Ngiyanibingelela abalaleli. Igama lami nginguMendi. WakaZuma kodwa ongene laphaya wakaNgcobo. Mrs Ngcobo. Yebo. Manje wasuthi ungene lapha yani? Hayi. Into zakhona kodwa ke Ngofarisi isezini ngakupha for free. Ngiyadlala. Anyway sando sami ngokukhulu kuyithoba siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukufika. Usisi omncane yamazi lo sisi? Ya ngiyamazi ngoba ngiyaxakeka futhi why amakhamera nangusisi la kwenzakalani.
Okay, Mazela Wase-Roundini. usisi omncane mhlawumbe kunawe Mncane. ingane. Mncane, angilami esho ungilami ulina nje. Cathi ungangomagcina woma mhlawumbe u-97 uma ucabanga la. Yeah. Yeah. Okay, Macini. Ngicela bandla uchazele usisi ukuthi indaba osibhalile la Black Life nasikusize ngani. Sisi wami sawubona. Sawubona. Sibini. Ngibhalele abantu ba Black Life TV ngesimo sokuthi nginenkinga mayelana nomnyeni wakho. Ukwenzeni? uMJ. Kwenzakalani ngomJ? Sisi wami mina noMJ siyathandana. Ayi, kanjani sisi? Siyathandana and sesino-3 Ima girl, ima. Mhlawumbe shuthi njalo mahlezi ungibona ngehla ngenyuka naye wawumhalela vele wasekuqaleni efika la. Cha sisi. Cha, umuphika phela uyaphika mawuthi cha. Uthandana kanjani umuntu omaziyo ukuthi unomfazi wakhe? Ngasuke ngalingeka nje Ulingwa yini? ngenxa yokuthi Ngokuthi nibona oplastic laba engena nabo indlala iyanibulala. Nize nithatha amadoda abantu. naye wangiconvince ngendlela yokuthi ngigcine Uzoconvincewa nje indoda eshadile yini? Awukwazi uyifunele yakho? ngiyakwazi. Hayi niyajwayela nina ingane. Yebo manje nginenkinga ke angisamthandi. Usutshena mina manje ukuthi usamthanda. Khathi umthanda wakwazi ukuza kumina uzongitshena? Wakwazi ini uzongitshena na usamthanda kokuqala? Ngoba usuxakekile usudelile lento akunika yona usuza la kumina. Hawu sisi wena ngisazokubamba nje. Hawu. Sisi wami. Hayi sisi sazokubamba shothi kahle kahle hada ungenisilima wena. Ngiyadlula ngiyehla ngenyuka nomnyeni wami la usho usikade ongenisilima uyangijwayela kahle kahle. Niyangijwayela kini futhi nonke yazi ngiyengibona mangidlula pha ngini niyangibhinqa. Bayabhinqa kanjani? Hayi bebengibhinqa yabo umuntu ethi nje sonke sobanakho okunakho uyabo yonke lonto engayinaka kwaze kwabe kabili ngithi mina indaba mangidlula ngakulomuzi lo bememeza khona lento elokhishiwe manje ngoba usuxakekile usuza kumina ekuqaleni convince ukuthi thandanani awuzanga ngani uzosho. Sisi wami nami ngasuke ngalingeka nanezinto akwenzela zona nendlela eniphila ngayo niphilana kahle endlini. So nami ngagcina wahala sisi. Sengihala ke nami ngingagcina sengena kuyena kumnyeni wakho. Wangifaka ngisho ngoba uneyingane nje lapha ya lezi enginamakhanda amakhulu futhi uchaze khona ukuthi umnyeni wami ngoba ngiseyingaconsi phansi. Phela ngayifica ngcola mina. Hlezi zihamba nangamafinyile emgaqweni. Futhi ngoba sezi right nje yami indoda. Yebo sisi. Waze wahala. Uyabondlela ingane. Ingane zami ngiyafana nengane angizwanga. Baba. Basekho empilweni yethu. Abasekho empilweni yethu. Kodwa usanandaba nayo yonke lento ufuna ukuzwenza iqiniso kusisi. Sengifuna ukwenza iqiniso akho qiniso ozolenza. Unembezi uyanguyidla. Ayikho nje. Konbuba igama uthi ubani Thobeka ayikho. Ayikho into ezoyenzeka. Kahle kahle ningijwayela kabi lapha kinje vele nje. Niyajwayelana. Hayi umuzi nje. Hayi ukuthi angibaphisa ngisumuntu osukelanayo yonke lonto. But ukuyizwe leso spirit umudlule endaweni ukuthi khona ongekho right la. Ngoba esexakekile manje sekumele azongibiza ngifakela amakhamera ubungeke ukwazi ukuza ngimina. Ungiyekile ngamakhamera. Manje ubuka ngifuna ngibuka umhlaba wonke manje uthe yami indoda yenza vele exactly lento ebiyenza kwala siphuma ngakhona. Iyona ndlela kanti nalani phuma ngakhona. Hawu inkinga yomuntu. Ngempela. Ngoba kutshelile ukuthi ngilunguze lapha. Ikhona lokho. Thobeka. Sisi wami akukho okuningi engizokusho. Engingakusho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngidla umyeni wakho. Nami kwangayona inhloso yami kodwa ngenxa yokulingeka nanokuba nomona nokukhala. Ungaxolisa ukuxolisa kwakho angingeni. Ngisazokubamba. Hawu. Hayi ngiyamtshela. Esexolisile. Hayi ngisazongibamba nangokukhonza kwami ngisazokubeka phansi impahla zesonto ngidile nezifebe nje. Ave ngidilana. Nokuthi umyeni wakho wayeseshilo vele ukuthi ubicabanga ukukuyeka wena. Awuthobe usukusholani manje. Angithi nje nakona lokho ngithi wayifuna lento ayifuna kuwe. Ngizama ngendlela yokuthi ukuze akwazi ukungisiza ukuthi ngikwazi ukuphuma kuyena. Because angisamthandi. Kodwa wayekusho lokho ethi usefuna ukuphuma. Kodwa wayekusho. So ufuna ukwenza lento amenzayo umsisi. Umzulu usisi ethi nalabo asuka khona wayenza into efanayo. Yebo. So nawe ufuna ukwenza kanje. Umzulu usisi siqala unkulumo uthe nje na
ufuna ne-counselling. Yes. So bengingathanda usisi ukuthi angisize ngikwazi ukuthi ngiphume kuyena. Ngoba wangifaka ngisho emsebenzini sisi wami. wazi wabulisa ngami shame. Ngiyaxolisa. Uzuzethena wena sakasangizwa uzwa wena. Ngiyaxolisa. Nento obungayitshela amakhamera lo nto. Uthi ukushilo yini lokho sisi? Uzwile uthi uzezongiyeka. Uthi kodwa akashongo ukuthi ngoba engamuzwa ngithi ashongo kanjalo. Awu bengashongo kanjalo ukuthi ngoba engasamuzwa kodwa wayethe usezomnyama. Angithi uza kumina ngoba uthi uxakekile. Angithi uze kumina ngoba uthi uxakekile Kodwa manje. Futhi kahle kahle ubukisa ngami lo muntu. Umuntu obhedayo uloba besingamtholanga la. Naye lo. Naye usisi akenzanga kahle ngoba mevele kwazi. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngisazokubamba ntombazane akwazi nje lokho. Kodwa phela uzoboshwa nje mami. Ukuboshwa And uyasho ngingaba. yabo lokho osukushilo ukuthi nala nisuka khona nisukele kona lokho. Yabo ukuthi inkinga inalomuntu Yami indoda yazi abantu ngeke ngiboshwe mina. Ngizokubamba. Oh uyayazi ukuthi connected. Yikho nawe ungafuni ukuphuma. Ngizokubamba. Hayi ngoba ngafuni ukuphuma. So mengavela abanye abantu besifazana abathi le ndoda yenza into efanayo bonke uzohamba ubashaye. Wena uzoba umuntu usisi ohamba eshaya abantu Khona ngizoba negama elimbi. Lo muntu ohamba eshaya abantu liyeke besifazane. igama lakho ke limbi ngithi wena ubona ukuthi une-energy enough yini That's ukuthi right. Ngoba kahle kahle omunye umuntu wesifazane uyena osuke ejwayele omunye wesifazane. Abantu besilisa abaweak akekho ungakwazi lokho. Umuntu wesilisa makwazi ukuthi cha kena uyazi ukuthi uthe cha ngeke kuforce. Umuntu wesifazane ithina powerful kakhulu nabantu besilisa. Bona lo yena ongijwayele kabi. Kufika kwami la Sisi wami nami angimine engamsukeli. Uyena wayengisukelile. So nami ngenxa yokuthi izinto ayengenzela zona zangithatha zangilinga. Kwagcina sekufika ukuthi sesiyathandana naye. mina isebenzisa kodwa i-protection. Ya ukuyisebenzisa Ngisazombuza. besiyisebenzisa i-protection. anginayo ishow yalokho. Hawu man. Besiyisebenzisa i-protection. Anginayo ishow yalokho. Kodwa kuphosable ngizokutshela ukuthi why angithi sivele uthi nabantwana abawu2 cabanga ukuthi bengafuni ukuba nomunye umntwana engashadile. Angithi igebengu vele lesi semzifakile phela lo ngoba phela zidla imali ngithi ziyasenga Nezifo sexakekile kodwa. manje suza la kimi. Kodwa sanda sami ngixolele umntwana. Into ebalekile ukuthi loba abahlukane nengane. Ngeke ngixolele mntwana mina nowami nje ngisazodila naye wayena ngimazi noThuphu manje mayabula azosolta lento le ngizozwa kahle ngoba sekushiya ukuthi ngizoshiywa akangishiyi ngani pho. So wena vele okay. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngingaphathekile kahle. And ngiyayisola ngezenzo zami kuyo yonke leminyaka. Wazoyisona Ukuthi bebuye aye kumndeni wakhe agxele kumina. Lokho akungiphathi kahle. And iphutha ukuthi sengibona manje lokho. Yeah. Engabe Asathi uyangidelela ngagwema wena. lokho kodwa ngenxa yokulingela hayi uyangidelela mina ngaqhubeka nendoda eshadile. yazi ngaginqa manje ngingabi lutho. Ngiyaxolisa. Ngiyacela bandla sami Manje ngiyacela. kungabi lutho ngoba kahle kahle umjwayela kabi. Yazi indaba ngingafuni ukwenza lokho ingoba ngiyakubona ukuthi vele useyinhlungwini manje uzosuseyinhlungwini phinde ejele because ukuboshwa uzokuboshwa. Hayi sisi ngizazi. Yabo connection kamyeni wakho nje phela mina ngusabi wonke umuntu no connection bakhe. Kulungile. Ungayenzi leyo nto. Ngiyabhanga nonke mangabe kunjalo. Uzoshaya nami futhi? Nonke. Ngiyaxolisa sisi wami bengingayona inhloso yami kodwa kwagcina kuyinhloso yami ukwenza lokho. Nonke. Nangijwayela. Angisafuni nokuba la. Okay siyabonga kakhulu kodwa isikhathi sakho. But ngiyacabanga ukuthi uyalidinga usizo ocwepheshe. Noma ungasatholanga kumina ngoba ngathi umuntu o-right financially. Kodwa zama ukuthola usizo. Mina ngokwami angiboni ukuthi ku-right uhambulwa nabo bonke abantu besifazane ngenxa yomuntu osendlini onayo. Hayi mina lo ngisazomlinda ngiyaphuma la ngiyalapha. Hayi ningenze nix nani futhi. Wena ngizokubamba. Ngiyaxolisa. Kodwa sithando sami salokho ukuthi ngesikwenze ukuthi nawe sisizwe ebengidinga mina bengidinga ukuthi sithelelana amanzi. Akho manzi noma ozowathenga. kungekho lula ngiyazi ukuthi kunzima. Hambe empophomeni yogeza ubufebe bakho qa into ongayenza. uzokwenza lokho mama uzokwenza. Ngizokubamba kodwa kodwa. sisi wami ukuthi ungixolele. Yenza noma yini. Ngingenza noma yini. Ngidedeleke ngikuxwaxeke lapha ngikushaye. Ufuna unabe. Ngizokushaya.
Asakhona amantombazana abantu besifazane abasalela abantu besilisa. Anginankinga nalokho yabo lokho ngabe ukuzehlisa isithunzi but lo ingoba ubengazi uyangazi kakhulu Ipain yakhe iqhamuka iphenya yami ekuthenini iqhamuka uyakwazi uyangazi nenza isilimo uyakubingelela. yebo yabo bethiwa umunye bayagigiyela. umuntu engingamazi ongahlani ngala ngaba nginankinga ngabe ngiya-understanda lokho umuntu wesilisa uyahala vele manje lo uyangazi nefamily yakhe sengishaya ukuthi vele hlezi bezingibhinqa lezi izokubamba akho nzima obula bekunzima uvula lapha bekunzima But ayikho into esoyibuyisela emuva sana. noma ingangekho dadewethu kodwa ngizombamba Kuleya sengahamba right lo right ukubukana nalesi nondinda lo khona mhlawumbe senganyakaza ungcono Thobeka, your last statement. Man, I'm here for you. And wonke umuntu uyawenza amaphutha yezo. And I'm happy ukuthi ugcina uthola iphutha lakho uthi wrong. Angikuvuni ukuthi lokho akwenza kusisi kwaku right. But realizing ukuthi ulenzile iphutha lokusukela umuntu nawe usukhuluma kakhulu soshawa la. Yaze ngayisola nami kwangamele ngasiqaleni ngivumele yonke Mina Thobeka, I'm here with you and I understand the feeling kama ukuthi uqhamuka nako konke lokho. Kubhlungu ukuthi wenziwe isilimo ukhona. Yayizwa leyo nto. Nawe uzokubona nawe ngoba usamncane usazokhula uyibone lezi zinto. But ngoba usufundile hopefully ngeke uphinde ukwenze komunye umuntu wesifazane. hayi ngeke ngiphinde ngoba kubhlungu Yeah. and ukumbona usisi Ekhala kanjena kanje. nami ngumuntu ikusasa ngazi ukuthi kuzowenzakalani Ngoba kuthiwa ikhama phela yeah what goes around comes comes back around. exactly. But yeah, Ukubona umunye umuntu wesifazane ehlukumezekile ehlukunyezwe omunye umuntu wesifazane aphinde abe ingane. Incane nginaye lo muntu ngikhule phambi kwakhe siphambana emgwaqeni nje kunzima kakhulu. Ngiyabonga ukusarenda kwakho sithandwa sami yezo. Yebo sisi. Uyinekile akukho kunye ozokwenza. I-protection khuleka mina anginankinga. Sizokuvikela. So phuma nawe usisi nje usayivukela into zakhe. Ayekho umuntu ozomshaya la kuthina soba u2. Uzohamba ekhaya right. I hope ukuthi nobhuti uzoyeka ukuze eduze kwakho. But azoqhubeka nokuthi sikulandelele ukuthi usafe uphephile. Inkinga sikuthule ngisho amaphoyisa Khuleka, sisifuni don't ngisho worry. ama-protection Ungabisayichaza leyo nto khuleka. Phuma kuyona sasikhona. Mina ngiyafisa ukuthi mengase kuthiwa siyenza ngelinye ilanga uprovela nje ubukele Black Life TV ukuthi sangaphinde sikubize uphinde ube khona ukubonakala usayikho into eyenzeka. Okay? Ngiyabonga kakhulu. You're welcome sana. Sambukele Black Life TV iyavela yathenza le ndaba. Nami ngase ngizoshayeka la mengikhamba isikhathi ngiyabona ukuthi ugcina ngixobekile. Kodwa ke asikho lapho nangazi ukuthi ngigwala ama-A. Usisi ushilo ukuthi hey kwayimina ngiyamnyanyisa kwayimina usisi umlindile lapha emgaqweni kodwa isiqiniseke enginaso ukuthi sizomprotect usisi uMagasela asingayiwarishi ngabo sizoba right. Mina ngiyafisa ukuthi bafethu sabantu besifazane sinakekelane khona ukwenza iphutha kwengane khona ukwenza iphutha umuntu osematured sikwazi ukuhlukanisa konke lokho because vele ingane ayikhulisekile kahle ama2K nje wild bafethu kodwa usisi kuthiwa uyi1K but mhlambe naye ngoba mncane nendlala bafethu yakwenza ukuthi uthathe inqomo engekho right kodwa ngokuthi useyabona ukuthi lento yakhe ayikho right mina ngicela ukumxolela ngicela nawe umxolele embukeli nosisi naye aphinda amxolele ingane iqhubeke nempilo yayo iyenze ngendlela right going forward siyazi ngiyasalenza iphutha njengaleli please make sure you do subscribe like share and comment siphinde sibonane ku episode elandelayo bebe ngishayile ke ngizobona ngoye ngohanka la I'm out